Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu season 3 bayabuya. Saze savelelwa ke bomama. Saze savelelwa bosisi bodade. Ngoba nayazi indaba yethu nalezi ngane zesithembu. Season 2 uphele singasazwani noMpumelelo. Asizwani nezenzo zakhe, asizondi umuntu, asizondi ingane, angikholelwa kwinzondo mina ke ngizisho kanje. Izinto azenzayo zingabi nalo iqiniso. Masuyibuka ezomuntu omdala uzuyibuza ukuthi hawu ingane lena mhlambe ukunikezwa udumo iyona ndlela eright yini le esibone ivela ngayo ku TV show. Angiyena futhi umuntu othi akucancel i-TV show. Ngibuza leyo nto. Nangu-ke useason 3 uyeza. Njengoba useason 3 uyeza sinempi ukuthi solisi sizobe sula noHluphile. uHluphile uMpumelelo kulabo bangazi because uHluphile uze lana ku season 3 ukuthi uzochaza indawo yakhe ufuna ukunikeza elakhe side. Sithi-ke thina elakhe side ngisho engazama kanjani ukuthi libe right noma engazama kanjani ingane lezi eziphumile zivalile ichapter naye. Into esizoyenza ukuthi sizosiza labantwana ababili ukuzovala ichapter abayivalile ngoba ngeke sivume ukuthi afike lapha ku TV show akhukhumale azozenza ngcono ngoba mhlambe ukuthi yena umndeni wakhe yilo bona banegama laba ngoba bafike ngaye mhlambe abanalo igama kanjani sizoyivala leyo chapter. Ileyo mpike esikuyo because izofika le TV show mayifika ifike nokuthi lo intombi into yahamba because of 1 2 3 nangu uvuyo ngapha kanjani siyazi ukuthi uzochaza uzothe chaza sibe senza sho ukuthi nathi siyavala sivalela laba ngoba phela bona bazosuye manje kube ngathi baya reduce baya undermine because bafike ku show befika as girlfriends kaMpumelelo and manje sekungathi iyona nto asebezokwazelwa yona leyo kanti impilo iyaqhubeka. Zithe ingane move on. Sayibona siziyakhazimula ziyacwebezela. Uma seqala nje indaba nathi ke sobe sesila sizo defend. Haze savelelwa. Angisahalela ukuthi le show ifike ibe yilento esasicabanga ukuthi ingane zesithembu zizoba yiyo. Mhlawumbe ukuthi baqhubeka benzani ama-challenges ababa nawo kubo ezingane zesithembu hayi benguMpumelelo. Manje-ke yabo indaba yemali, yabo indaba yokuthi makulandwa imali kwenziwa noma yini akuyona into engithi ngiyayiphika mangibuka le show ngoba manje makuswa izingane zesithembu silindele ukuthi bahlushwa anothi ukuhlushwa ngoba phela singehleze siqhakambisa ukuthi kulama-challenges empilo nje injani ke beyingane abakule setup kwenzakalani kubona bonke njengoba bekhona ngoba manje laba abanye abantwana kuba sengathi ngesikhathi kuMpumelelo onjani baphelezela yena. Uyenza kuMpumelelo uzothethe nje qhu nathi sisiqhu athi go sisigo ngoba into esingayifuni ukumlalela lapha eandamana lamantombazane ngoba ezobe sebenzisa thina siwumseleku asikho ke lapho thina. Ingane lezi zimshile zinesizathu zokuthi zimshile bavala ichapter yabo yena mayiseyivula sizoqala phansi siyivale ngoba manje yena useze ngokukhukhumala phela yena wakaMseleku yena owakuthando nesithembu ubaba wakhe umseleku ayiqasha kwacima sobe sikhona wemalo savelelwa angazi oba ngizoyibuka yini le show kodwa into engicabangela ukuthi ngiyoyibuka ukuthi ngifuna umuzi ukuthi ufuna ukuthini ngoNosipho noVuyo sibuyeke leyo nto siyihlakaze
Angazi ukuthi umeya wami uzoyenza ukuthi ngizokwenza ukuthi ngibuke. Futhi nje lo 2025 awuzivumeli ukuthi sibuke i-TV. Niyabona yini? Awuvumi u-2025 unyaka ongavumi ukuthi sibuke i-TV. Kodwa-ke siyadlula kwesitheshwisa kubona kudlala. Hayibo mina ngazi ukuthi kungenzakalani kodwa kuyaphithizela kakhulu kulo nyaka. Enye into sizama ukubhalansa lapho oshabeni sihlale khona kodwa izinto ziyasho ukuthi hayibo buyani asifuni. Hayibo khona ukube i-choice besinayo besizohlala oshabeni udu. Kodwa manje-ke masihleli ezinye izinto azinyakazi kufanele zinyakaze. Inkinga esibhekene nayo. Umpumelelo simlindile esathi uzokusebenzisa ukuthi bawumseleko nathi sobe sila sizodefenda-ke. Hhayi futhi ukudefenda because ukudefenda yazi ngiye nguzwe kuzwakala sengathi uyazi ukuthi i-wrong lento ekhulunywayo but uzama ukuyilungisa. Sibonile ukuthi abantwana bahlukene nempumelelo. Naye-ke akaphume kubo. Ukuthi echaze indaba yakhe ngisho ku-social media ku-social media angayenza ngepost eyodwa. Yena angazama ukuthi usezodonsa abantu or i-viewership ngokulandela indaba ekade ivaliwe. Asidefendi-ke la ngoba yinto eyenzekile. Ake ngilungise leyo ndawo. Asidefendi ngoba into eyenzekile. Akukho abamhlupha ngakho. Awekho ama-live video enziwayo ukuthi kwaba khona iy'nkulumo. Yena-ke angadonsi esedonsa into esikade iqediwe. Silapho-ke uzothi qala sibe siqala nathi. Uzovelelwa yena bandla uzovelelwa. Uma engahloniphanga hhayi nathi asizokwazi ukumhlonipha. Uma ehloniphile-ke hhayi phela sidalwanga kabi. Uma uhlonipha nathi siyakuhlonipha. Baba yini.